Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu siyamdumisa kuba siphinde sihlangane ngalendlela namhlanje. Angiqale ngixolise ukuthi inkonzo nithole ngalesi sikhathi late kanje. Ngiyaxolisa kakhulu kukhona lapho bengimpintsheke khona ngendlela emangalisayo. Bese ngibalisa ngoba nisenhlizweni yami ngithi mina hawu kade sidlulile isikhathi senkonzo. Kodwa ke ngiyacela ningixolele, uNkulunkulu uyahlela ngendlela yakhe. La bengibambeke khona bekufanele ngibambeke ngoba uma bengabambekanga kunezinto ebengeke zikwazi ukwenzeka. Kodwa siyambonga kuNkulunkulu wethu, siyaphila, siphatheke kahle, siyabonga uthando enisithanda ngalo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usiphendulile. Uyakhumbula ukuthi sasikhulekela ubunye nothando. Hayi mina ngiyanithanda. Yazi ngiyanithanda. Siyabonga ke ngithemba nani niyasithanda. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngifisa ke ukuthi sigoqe sikhuleke vele sihlale phezulu kwenkonzo nje ngaphandle kokupholisa amaseko. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, dwala laphakade, uNkulunkulu wethu onomusa nonobele, wena ophezulu kwakho konke, mnini mandla onke, mdala wezinsuku, egameni lendodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha oyinkosi yethu siyasondela. Siyacela Nkosi ukhulume nathi, uzambule, bonakalisa amandla akho ngezwi lakho. Sisaqhubeka nesihloko siqedela, siyacabanga siyaqedela isihloko esithi ukulalela uNkulunkulu. Sisizeke Nkosi sikulalele, sisize Nkosi silenze izwi. Siyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bazalwana, sihlale phe kwendaba. Asiye kuye lapho Samuel chapter 1 uSamuel wokuqala xolo uchapter 15 soqala ukufunda kuverse 26. uSamuel wathi kuSawule, angiyukubuya nawe ngokuba ulahlile izwi likaJehova naye uJehova ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi phezulu kwaIsrayeli. uSamuel esephenduka ukuhamba, uSawule wabamba umphetho wengubo yakhe yaklebhuka. uSamuel wathi kuye, uJehova ukephulile umbuso kaIsrayeli kuwe namhla, unikile umngane wakho omuhle kunawe. Verse 29, ithemba likaIsrayeli aliyuqamba amanga lizisole ngokuba lisiwe umuntu ukuba lizisole. Khona izinto ezimbalwa nje ezivuka kulama verse kanti sesikhulumile ngawo ukuthi uma laphaya eseshila ukuthi wonile weqile isiyalezo uSawule, uthi kodwa uyacela kuSamuel ukuthi hamba nami uye kubantu ungituse, hamba nami uye kubantu. Kukangakanani abantu befuna ukuphelezelwa bonile besaba ukubhekana nabantu. Abantu besaba abantu kunoNkulunkulu. Umuntu usabela isithunzi sakhe kunesithunzi sikaNkulunkulu. Uma wona phela udicilela phansi isithunzi sikaNkulunkulu. Kodwa mawusubanjiwe ucabangela isithunzi sakhe sesonakele, kanti lokho ngabe ukucabange ngaphambi kokuba wone ucabanga isithunzi sikaNkulunkulu. Khumbula itheme yethu enkonzweni zabasha, begin with the end in mind, qala ngesiphetho engqondweni. So kunabantu abathanda ukunconywa phambi kwabantu noma bexabene noNkulunkulu. Ingakho ngingayithandi nakancane lento yokuthi uma ngibizwe endaweni ethile ngiyoshumayela bese kulokhu kunconywa ukuthiwa the man of God, man of the moment. Away with that and to hell with that. Ngoba usangamncoma lo muntu kanti ezulwini uxabene noNkulunkulu. Ezulwini uxabene kodwa uzovela la phambi kwabantu njengomuntu omuhle. uSamuel wanqaba ukutusa umuntu, wanqaba. Angifuni ke nami ukutuswa, futhi angifuni ukutusa omunye umuntu.
ngithi nayi i-man of God nansi i-man of the moment ngisho yonke lawo magama no kuze kushaya amakhwela hayi bafowethu asingazenzi lezo zinto azisizi nje azisisi indawo kuyasukunywa nje ngasho mina ngathi ngicela ungasukunyelwe ebandleni mangisukuma ningangisukumeli ngiyacela njalo usukumela uNkulunkulu hayi mina ngifuna ukuhlonishwa hayi ningangihloniphi bafowethu eningakwenza nje ukuhlonipha lo okumina hayi mhlonipheni ke yena kodwa mina ningangihloniphi ningabe nandaba nami ngumuntu nami njengabo bonke abantu ngiyisoni esathethelelwa izono ngiyisoni esenzela umusa ngokwasezulwini ngingomncinyane kunani nonke enikhona la ekhaya lezwe so kasikho isidingo sokusukunyelwa nokuphakanyelwa ngisho entabeni endlu kaJehova ngifisa ukwenzeke lokho and angithanda ukuhlale ngikhuza leyo nto kuvele kube khona nje ababa nalawo umoyana bona abantu sebesukuma ningangisukumeli ngiyacela ngisho ngiqala iculo ningangisukumeli angazi uma niyezwa yini ayike asidluleke seningasukuma nje ukuqhubeka kwalo ukukhombisa ukuthi limnandi niyali-enjoy kodwa hayi ngoba ngiliqala ngisuka phansi senginasukuma kuzobonala ngathi nisukumela iculo noma nisukumela mina hayi ningangisukumeli mina ngiyabonga angifune ukuhlonishwa nje yedwa ufanele simhloniphe wasifele esiphambanweni angaze mina ngifele umuntu anginazi ikhiyeze esihogo angiyona indlela ehambisa abantu ezulwini so ningangihloniphi kodwa kilalela into engishoyo lento esikhuluma ekhaya lezwi nemithetho yakhona ilalele ngoba uma ungayilaleli ngiyaxolisa ukukutshela ukuthi uzogcina esihogweni ngoba ulaleli hayi ulalela nje uma ubona ukuthi ucalihlangana awufuni ukungilalela phuma ekhaya lezwi hamba nje ngoba uzothola icala lokungayilaleli into engiyikhulumayo ngoba ikhulunywa yimini ikhulunywa lo ngigibela so uma ungafuni nje ukuyenza phuma njengabanye asebekwenzile bakwenzile abanye bakwenza ngoba bafuni ukuxabana noNkulunkulu bamelane nami abafuni ukuxabana noNkulunkulu bangihlebe umuntu uvela aphume quietly ngiyambonga ngiyamncoma umuntu onjalo ngoba usho ukuthi ufuna ukezulwini kodwa ngiyazi ngelinye ilanga uzomvulela uNkulunkulu amambulelo lo babunse bando ubani abuye segaqa ngamadolo eseqolisa ngenze iphutha ngaze ngaphuma ngangingazi ukuthi ubani kodwa uNkulunkulu ungikhombisile kodwa akazi ukungikhombisa noma ubani uzongikhombisa laba kabalobile encwadini yakhe efuna babuye ekhaya lezwi bengithinta ke indaba kaSawule efuna ukuphelezela uSamuel umejika uSamuel esethi uyahamba ubamba umphetho wengubo yakhe iyadabuka into eyimbulawa uNkulunkulu la ithi kuya ngokuthi ubani obamba umphetho owesifazane wayesophe iminyaka eyishumi wabamba umphetho wasinda kodwa uSawule wabamba umphetho yadabuka ingubo kwaba ukudabuka kombusa uphethe yabona ukuthi kuya ngokuthi banjwe ubani khona abanye abakhalayo athi umuntu sengikwenze konke babunse bandothe angikwenze kodwa uNkulunkulu akangisizi akazange enze agreement athi uzokusiza uma wenze konke babunse bandakukhulumile cha ngikhulume kaningi ngalenkonzo lapho uSawule esewuPhawule emva kwalokho ekhulekela abantu besinda kodwa kwahluleka ukuzikhulekela yena wasinda khona nabanye ahluleka ukubakhulekela abasinda so indaba yokuthi ucabanga ukuthi ngoba usuwenze konke okuthiwe kwenza uzosinda ithathe nje ikhohlo uNkulunkulu usindisa umuntu ngesikhathi sakhe ngokuthanda kwakhe wena yamukela isimo subekwe kuso umkhonzo umdumisa uNkulunkulu ngoba ngale kwethuna uzothola umzimba omuhle kamoya gqoka ingubo ezimhlophe ube muhle kodwa mawucomplaina inkinga yakho ke leyo uzohlupheka kabili uhlupheke kulomhlaba uhlupheke kozayo uNkulunkulu akakweleti umuntu wenza intando yakhe kwaphela nje ukuthi intando yakhe iyakulimaza wena noma intando yakhe iyakusupporta wena yena wenza intando yakhe so ngiyanicela ke bafowethu ukuthi ake sikumkhonze uNkulunkulu saneliswe esiyikho uzama uthandaza ungene emkhosini ukhulekela isimo sakho kodwa unokwazi ukuthi kukhona imkhosi esingena kuyo singaphendulwa
ngiyamkhola uNkulunkulu masiqeda lenkonzo ngifuna ukungena kulo mkhosi khona abantu bezo-understanda umkhosi ongena kuwo ucela into uNkulunkulu angakuniki. So ukungena emkhosini akusho idigaranti ukuthi uzoyithola lento oyifunayo. But angikho-ke lapho siselento ukuthi uSawule wabamba uSamuel umphetho wengubo, owesifazane wabamba umphetho wengubo kaJesu wasinda. uSawule ngoba wayethukuthele ephoqa uSamuel enza into ayithandayo wawubamba umphetho uyadabuka ingubo kwabe sekudabuka umbuso wakhe. Uthi kuverse 29 ithemba lika-Israyeli aliqamba manga lizisole ngokuba lisiye umuntu ukuba lizisole. Hayi uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba yisole. Into asedecide uyidecide. Futhi ngeke umsole uthi enganizolo wena uNkulunkulu ubuthe kwenzekani manje. Khona into esiyazi akaguquki akaqamba manga. Khona indaba engangayixoxa sibe baningi kakhulu abakhona bayazi. Ukuthi khona enye insizwe yafika ebandleni ingumfundisi noma ingumshumayeli angazi. Afike ebandla kwaqala kwafika umama wakwayo kanti bafuna ibandla. Ngezwe kamuva ukuthi kanti bafuna ibandla nje baxabene nabaholi, baxabene nabazalwane. Ngoba kubi lento ukuthi umuntu simgone ebandleni kanti uxabene nomfundisi wakhe la isuka khona. Ngobuza nomoya wokuxabana uzoxabanisa ibandla. Asibafuna abantu abasuke bexabene nabaholi babo. Asibafuna abantu abaxoshiwe la. Yokuthuma ngikuphindisele emuva ngithi hambe yoxolisa bese uyabuya kusuxolisile. Kuze ungasiletheli umoya wokuxabana la. Ekhaya lezwi ngokunjalo nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Afike-ke lo mama on a Sunday azethule ayiqhubeka inkonzo kudlule. Hawu ngeSunday elandelayo afike nowakwakhe umyeni wakhe. Ayike siyababingelelisa abantu baqala inkonzo abaqalayo suka umyeni wakhe. Athi ngithe ngingena nje eminyango wathi umoya ongcwele nanti ikhaya lakho. So sengisekhaya mina bafowethu umoya ongcwele usho njalo. Ngamangala yikho ubaba uNsibande mangabe uyamnaka zimbalwa kakhulu ikhathi la ikhuluma athi umoya ongcwele uthe. Ngithi mina inkosi uJesu ithe noma uNkulunkulu uthe ngoba angifuni ukona dabukisa umoya ongcwele. Khona abanye okulula nje athi umoya ongcwele uthe. Angazi ukuthi makuwukuthi uyamqambela othethelelo ubani ngoba lithi izwi lenkosi ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelelwe kuleli nakolizayo. Ayike simamukele sijabule lo baba abanowa kwakhe. Awuphelanga u3 months bahamba. Ayisiyabuya amagama kumina. Lo muntu uthe umoya ongcwele uthe yikhaya. Umoya ongcwele lothe yikhaya lika 3 months. Cha. Akakwazi. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuthi aguquke. Ngithathwe lelo verse. Hayi akasiye umuntu. Verse 29 ka1 Samuel chapter 15 ithemba lika Israel aliqamba manga lizisole ngokuba lisiye umuntu ukuba lizisole. uNumeri 23 verse 19 uthi uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba qamba manga nandodana umuntu ukuba zisole. Ushilo angayikwenza na? Ukhulumile angayikuphelelisa na? Lo uNkulunkulu ke simkhonzayo. Hayi lona ozothi kusekhaya la ungapheli 3 months phuma uhamba kusekhona ekhaya. Hayi bafowethu ake siyekeni lento okudlalela kumoya ongcwele. Umoya ongcwele uthe, umoya ongcwele uthe. Ngoba usufika ezulwini thola ukuthi umoya ongcwele akashongo wenza isono ngayokuthethelelwa kuso kuleli nakwelizayo. Asiye ku verse 30 ke ka1 Samuel chapter 15. Wayesethi ngonile kepha ke ungintuse manje phambi kwamalunga abantu bami naphambi kukaIsrayeli ubuye nami ukuba ngikhuleke kuJehova uNkulunkulu wakho. Samuel wabuya wamlandela uSawuli. Sawuli wakhuleka kuJehova. Asiqhubekeke siye ku verse 32. Isihloko sithi Samuel noAgagi. Sivezela ukuthi isono senziwa njani. Isono nje. uSamuel wayesethi lethani kimi uAgagi inkosi yama-Amaleki. Agagi wafika kuye esasile, ejabulile, esebonakala kumprofeti. Usindiswe abantu, wasindiswa inkosi.
uSawule kade kuthiwa kabulawe nabantu bakhe. So mayiselethwa kumprofeti uyasasa uyabona izinto zengihambela kahle kanti ayakabuzanga. Uthi-ke wafika kuye sasile uAgagi wathi impela umunyu wokufa udlulile. Verse 33 uSamuel wathi njengalokhu inkemba yakho ibaphucile abesifazana abantwana kanjalo unyoko uyakuphuca abantwana kunabanye. uSamuel wayesehlahlela uAgagi phambi kaJehova eGiligali. Lento bekufanele yenziwe uSamuel namadoda ayolwa nawo yenziwe uSamuel. Lefanele yenziwe uSawule akayenzanga uSawule kodwa uSamuel uyena wahlahlela inkosi uAgagi. Isono ke senziwa njalo bafowethu. Awusincengi, awumncengi uSathane, awuncengi idemoni, uyahlahlela nje uhlukane nalo. Uyasivuma nje isono uhlukane naso. Uma kukubiza ukuthi ngene emkhosini ungene emkhosini ukuze uphulukiswe, ungawunqeni u40 days. Impilo yakho le. Impilo yakho le. Ungene emkhosini ukuze ukhululeke. uSamuel wayesemhlahlela uAgagi phambi kaJehova eGilgal. Verse 34 uSamuel wayeRama kepha uSawule wakhuphukela ekhaya eGibheya likaSawule. uSamuel akaphindanga ukumbona uSawule waze wafa. Kepha uSamuel wamkhalela uSawule. Jehova wayisola ukuthi wayembekile uSawule inkosi phezu kwaIsrayeli. Yenza okufanele ukwenze kodwa kungakubeki esimweni sokuthi uNkulunkulu ayisole ngawe. Ayisole ukuthi ukudaleleni. Ayisole ukuthi ukwenzeleni umfundisi phezu kwebandla. Ayisole ukuthi ukwenzeleni ubaba phezu kwalomndeni oholayo. Ayisole ukuthi ukwenzeleni waba ingane kuloya mndeni ngoba uyaphoxa. Ayisole ukuthi ukwenzeleni wawunkosikazi waloya baba ngoba uyamphoxa. uNkulunkulu wazisola ukuthi wayembekile uSawule waba inkosi. Ngakho ke bafowethu asiphileni ngobungcwele, sihambe ngobungcwele phambi kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu angayisoli. Ngoba mayike wayisola uNkulunkulu ngawe yazi ukuthi usubheka esihogweni. Hayi usubheka esihogweni okugcina lo osezisolile ngawe. Samthanda uNkulunkulu wethu, sambonga. Indaba yokumlalela uNkulunkulu sengathi siyayiphetha namhlanje. Ngiyathanda ke nokho ukubuka lapha ekaJakobe chapter 1 ayikaJakobe chapter 1 verse 22 bese sivala ngayo. Yibani ngabalenzayo izwi ningabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. Yibani ngabalenzayo izwi senzizwi ekhaya lezwi. Izwi kuphela esilenzayo ayokunye. Yibani ke ngabalenzayo izwi ningabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. Verse 23 ngokuba umuntu engolizwayo izwi engesiyo lenzayo lo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvele esibukweni ngokuba uyazibuka amuke akhohlwe masinyane ukuthi wayengonjani. Kepha obukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo engesiyozwayo nje akhohlwe kodwa engowenzayo asebenze, lowo uza kuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Uyabusiswa ubusisela ukwenza izwi. Yazi ubusiswe kukho konke okwenzayo. Ekusho ukuthi uyaqalekisa uqalekisela ukuthi izwi awulenzi alilalela kuphela. Begwema isiqalekiso sokulalela kuphela. Ngoba kuthiwa ufana nomuntu oyibuka esibukweni usuke lapho bese uyakhohlwa ngoba izwi liyisibuko. Izwi liyakhomba izinto ezirong kuwe njengesibuko. Uma uzibuka ubona hawu yazi ngidle kabi la ngashiya angangawusula umlomo. Yabo? So izwi linjalo ke liyisibuko. Kodwa mawulenza ufana nomuntu ozibuka esibukweni waphenduka wakwenza okusho yizwi. Ake silenzeni izwi simkhonza uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wethu uyasithanda. Yibani ngabalenza izwi ningabe ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. Ngoba ngeke kunisize lokho ukuba nje ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa.
athi kuMateyu chapter 7 verse 21, asibo bonke abashoyo kimi ukuthi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Ukwenza intando kaBaba osezulwini ukwenza izwi. Verse 22, abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Verse 23, khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi, sukani kimi nina benzi bokubi. Asiyeke ukuba benzi bokubi bafowethu. Verse 24, ngalokho ilona loyo wezwa lamazwi ami awenze, yawufaniswa nendoda ehlakaniphileyo yakhe indlu yayo phezu kwedwala, layithela imvula, kwafika ikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Kodwa ilona loyo ozwa lamazwi ami angawenzi, yawufaniswa nendoda eyisukula yakhe indlu yayo phezu kwesihlabathi, layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, yawa, kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Verse 28, kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi, izixuku zamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba wayebafundisa njengonamandla kungenjengababhali babo. Ngoba uma ufundisa mntaka baba, fundisa ube namandla okufundisa. Siyambonga kuNkulunkulu wethu. Ngakho-ke asilenzeni izwi, ngakho-ke asimlalele uNkulunkulu. Into exosha umoya ongcwele nemdabukisayo ungamlaleli uNkulunkulu. Abase-Efesu ithi ungamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye. Yini ningamdabukisi bafowethu umoya ongcwele? Efesu chapter 4 loyo verse 30, ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngayo, kuze kube ulusuku lokuhlengwa. Uma ungalaleli uyamdabukisa umoya ongcwele. Uma ungamlaleli umuntu onomoya ongcwele udabukisa umoya ongcwele. Yenze example, uma ungamlaleli umfundisi wakhe ebandleni, udabukisa umoya ongcwele, ngoba uyena okhuluma kulomfundisi umoya ongcwele. So uma usumdabukisa lo mfundisi, awudabukisi lo mfundisi, udabukisa umoya ongcwele. So ngakho-ke yingakho ngathi asibahloniphe abafundisi, banike indawo yabo. Noma ngabe kuthiwa uyambona ukuthi uyabheda, uNkulunkulu uzodila naye, hayi wena. Wena khonza uNkulunkulu, uvala umlomo wakho, ungamhlebi. Alukho ulimi oluvukela yena olungayiwahlulelwa. Usho njalo Isaiah 54 verse 17, asikho isikhali, no weapon formed against a man of God that will prosper. So bahlonipheni abafundisi, nibaphathe kahle, ningabawisi ekukholweni, ngoba bona balinda imphefumulo yenu basazolandiswa ngayo. Mawumwisa umphefumulo walo mfundisi uzobuzwa esandleni sakho. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Ngithi nibe nempela sonto enhle. uNkulunkulu aninze njalo, aniphathe kahle. uJesu Kristu inkosi. Masiguqe sithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela Nkosi ubonakalisa amandla akho. Ngiyacela Nkosi ukhazimulisa igama lakho ube kanye nathi. Siyabonga ibusise lenkonzo, wenza umsebenzi kulona loyo ozoyilalela. Ngiyacela Nkosi ongakholwa makaphenduke, okukholwayo kodwa engahambi ngobungcwele, akashiye ububi, aphenduka avuma izono zakhe, abhukhe, simnikeze usuku nesikhathi. Siyabonga ke Nkosi namandla, siyabonga ngakho konke osenzele khona okuhle. Udumo lonke lungolwakho, ubani omunye ongasenzela izinto ezinhle ngaphandle kwakho. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Sifike emaphethelweni enkonzo, ngiphinde ngixolise ngenkonzo ebambezelekile namhlanje. Ngethemba ukuthi ujabulile, udlile, usuthi kwelikamoya. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise. Baba Nsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.